ngaphandle kwendlu kaZulu. Lendlu esihlangene kuyo namhlanje eyaba yiphupho lokubona kude lomntwana wabaphinda ngene ngesikhathi ephethe uhulumeni wakwaZulu wakha lendlu ngezikhathi zayo yayikukhazikhazi okwakwenza imangaliso kubantu bakithi. Thina esihleli kwisishayamthetho saKwaZulu Natal sihlele eKopini eMgungundlovu, sihlaliswa abantu bakithi abansundu ngenxa yenzondo yokuthi befuna ukubona lo msebenzi uphelele obala. Ngiyazi ke ukuthi izindonsa azikho eqembini lezombusazwe. Angifuni futhi ukundonsela enkundleni yezombusazwe. Kodwa ke thina esikwezombusazwe ngithula umntwana waphinda ngene njalo. Thina esikwezombusazwe iqembu lenkatha yenkululeko selisithathile isinqumo futhi likhuluma obala ukuthi ngo-2024 siyonxusa bonke abantu bakwaZulu ukuba sizovusa lezi indonga ezinhliziyo kaZulu. Babashe nabefundisi bonke nosolwazi abakhona phakathi kwethu, sengathi lolu suku lwanamhlanje lungaba imbewu ezomila isizwe sikaZulu siphinde sihlume kabusha kwakheke inqanawe yesizukulwane esinolwazi futhi esizobe sizimele. Ngithula ke phakathi kwenu insika kaZulu. Ngithula phakathi kwenu inxusa leNingizimu neAfrika kanye nesizwe sikaZulu. Ngithula phakathi kwenu indoda ewuphawu lobuqotho, intobeko nenhlonipho. Ngithula phakathi kwenu isisebenzi somphakathi esinikele ngempilo yaso yonke ukusebenzela isizwe. Ngithula phakathi kwenu indoda emayo eqinisweni noma ngabe ibhekene nobani. Ngithula kinina indoda ekhonze isizwe sikaZulu ngaphansi kwezilo ezehlukene, ngaphansi kwesilo uCyprian Bhekuzulu kaSolomoni, ngaphansi kwesilo uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu, manje ngaphansi kwesilo uMisuzulu kaZwelithini. Ngithula kini inqolobane kaZulu. Ngithula kini indoda ngempela okufanele ukuba ngabe ezingeni likahulumeni walelizwe useyihloniphile ngesithwalandwe okuhlonipha okukhulu isizwe kaZulu. Ngithula kini undunankulu kaZulu, umntwana waphinda ngene Shene. Singaba